ke. Thanda wena. Nangu umuntu neqanda la mshaya. Ayikho endlini mangabe like ngipheka chicken ne. Akayiki chicken. Sokumuntu otshintsha ethenga ama takeaways. Qaleni kuJohn. Kudala azange ngitshele ngayo lo. Dala bana. No suit yini? Right ake. Manga right. Oh. Uthi wena uthi. Asabe. Uthi wena uthi. Asabe. It's a girl Zesty Z. Intombazana yasezesisi umajelo mphanga omqhinga butholo lomthwakazi. So guys, I'm here with I don't know where I am, but ndilapha ndikhoyo. So we are here. I'm gonna meet with my client and hear uba intoni ingxaki yakhe, intoni problem, and then why unbusy, and then intoni ingxaki kufuna ndimsolve yona, and then sizoyithatha from there. Molweni sisi. Yebo. Ndithetha naba. Nompho kaMloyi. Umpho kaMloyi. Okay, sisi Mpho kaMloyi ngicela ukubuza ba unibizile ntoni? Unibizile ntseni lapha? Ngibizele umuntu amachithayo since ngipregnant. Upreg? Oh, ni meet nomuntu wakho? Mina ngimeet pregnant. Okay, so xa umeet kanjalo into engxaki. Indoda yakhe yenza? Iyachitha. Zintoni ke intsolo ezikwenza ba ususpect ba uyachithela nyanyana? Ulishaya amalalazi. Shaya amalalazi. And khona abangani bami abangifonela bangitshela nabanye bangilanda endlini. Bayakulanda bathina umuntu wakho ngamthola. Oh, uke wamthola ukuqala? Yes, before this. No, before uzosibhalela futhi. Yebo. Okay, so nini exesha lingakanani wena nomuntu wakho nithandana? Sina 1 year. Mina 1 year. Oh, so kolithando lenu linjani? How would describe uthando lenu relationship yenu? Relationship yethu abona ukuthi inini. Umuntu right uyangisupporta ngithengene impahla yonke into nabantwana bami labangithuke nabo. Yabona into ezinjalo nokudla yabo. So manje sokumuntu ecala ukungitshintshela na yabona ngiyalandwa nami ngiyasibonela vele. Ngoba noma ngize shop ngiyazibonela ukuthi hayi vele into ayenzayo leyo. So ustopile ke kulezi zinto ezenzayo ukunaka abantwana izinto azitshintshile lezo. Khona khona izinto ezitshintshile. Oh, okay, izinto lezo wethu. Like endlini mangabe like ngipheka chicken ne. Akayiki chicken. Sokumuntu otshintsha ethenga ama takeaways nini asifiki papa ngeze endlini ngizothenga ishiba angasithengi angafiki nokufika kuba umuntu ohlala emadayisi ngidlala amadayisi. Imali yakhe iphelile lapho. Yeah. Oh, okay. Akho ngxaki ke ndizohamba ndenze investigation then zobuya ku. Kodwa nimqabeleni nosithanda umuntu wakho. Namhlanje. Mqabeleni namhlanje. All right, no problem. Zohamba ndenze investigation. Nihlala nonke? Ngihlala naye. Okay ke. Hayi nizoqhubeleka ngempilo yenu ngathi awunibizanga and then mina ngizobe ngifika ne-information bese nithetha nawe. Ngiyacela ke sisi. Okay, no ngxaki. Nimvile ke usisi Mloyi uthi yena ususpect uba indoda yakhe iyajola anyways uke wambhaqa before and then nechomi ziyatsho nomphakathi abantu uke wabona naye and everything. So mina ngizama doing investigation and then ndiyabuya kuni. So and I would love to say shout out to Umamorena. Umamorena, I think from Clickstop. Shout out to you, Mama. Thank you for the love and everything. Ndiyabonga. Don't stop watching. Continue watching. Nisibukele nisibone. All right. So from me to you and ndiyabuya ngoku. Don't go anywhere. Hi guys, welcome back. Sendibuyele ke ngoku ne-investigation, ne-information for my investigation. You're still tuned in where we catch it in the show, where we catch it in the act. It's your girl Zesty Z. Ngamajelo mphanga omqhinga butholo lomthwakazi. So ndizile ke ngoku ne-information ndizisele usisi so amaseyolanda umuntu wakhe siba kanye intoni ingxaki yendoda yakhe echithayo but ngizombonisa i-evidence kuqala bese siya kuyo. Unjani sisi? Ngiyaphila. Hayi ke ngiyenzile investigation sengibuyile ke ne-information ngizokukhomba umuntu wakho ukuthi ujola nobani bese ke sizohamba siyobalanda ngisho. Sisi bouncer. Ngifuna ungiconfirmele ukuthi uyamazi yini le ntombazana and umuntu wakho nalo. Umuntu wakho lo. Uye lo. No right.
Manje lo sisi uyamazi lo ahleli naye. Ngiyamazi. Umazela phi La khona la ngihlala khona. khona la uhlala ngakhona. Ushosho. Nijwayelene vele. Manje ngixoxa. Manje ndlela nindoda nethu Bengazi. bongayazi. Bongayazi. Manje ufuna senze njani Chomi? Ufuna usimlana. Somlana? Serious? Alright. Sisande ke somlana. La majita babun cherry keberesh Fanayit umuntu apus keberesh Gogo! La majita babun Konko! Ngumbali. Vula phela. Mone? Konko. Sisinaphakathi. Rasta. Nangu umfazi wakhe. Ngicrack. Udlala ngami. Wawungatshela ukuthi umfazi Rasta. Lutho. Ungatsho uyafela. Lutho. Manini. Uyangifela wena. Ngitshele. Uyangifela. Mana ngikutshele. Manini ngitshele. Wangamtsheli. Acele ini. Bengazi. Ukuthi nomfazi Lutho. opregnant. Lutho. Mana phela ungayile. Aneva ngithi wena sife uzozondlela uyangifebela uyangifebela wena uyangifebela sisifebe sendoda Manini. wayena Manini. Wo. yale wangitshela ukuthi wena nomfazi Bengazi. wangitshela Yini bongazi Bengazi uzohamba kanje. Bengazi ukuthi uzohamba kanje. Bengazi ukuthi uzohamba kanje. uyangifebela Manini phela. ayi We. nawe uma kwami indoda yami sombethana kwami ngifebela wonke ayiye Angithi upraya. Phum. Mana. Phuma kwami, phum. Bengazi. Phuma nonke. Ayi, Mana. ayi. Manje Rasta ubani lo? Manini. Rasta usisi ubani wena? Sisi ungubani? Umbulala izandla. Umuntu wa. Umbulala izandla. Angithi lo mithi. Umbulala. Umithi angithi. Umbulala. Usutha angithi. Umithi angithi. Manje makasuke. Usutha angithi. Ngimsuthisile. Azakantshela ukuthi ngifebe. Ngimsuthisile angithi. Umithi. Umithi. La wena kwamana ulala. Makahlale kancane phela. Uyazazi ukuthi ulala. Hayi umithi. Makahlale kancane. Phuma sisi. Makahlale kancane. Nawe sifebe. Makahlale kancane. Ukhule. Man. Phuma naye. Angihamba naye. Angiyaka ngibambi sifebe. Mana. Sifebe. Amele. Basimela. Sifebe. Khazani. Yamkhasa. Ukuthi Makafula. mara nani alikhuluma ngifuna ukona asikhulumeni phela Mani. Phuma. Yamkhasela ngithi. Khazani Yebo. Ukhulelwa ngithi. ya makamithi Mina ngifuna ukuthi nethe nje abese. abese Yebo. Ngoba umithi ngithi. Angikwazi kwenza njalo. Umuntu omithi mina angikwazi ukulala. awukwazi ukulala angibara umfazi wakho mosa awukwazi ukulala naye kanjani Yebo kahle. Angikwazi ukulala nomuntu omithi mina. Isikolobo sakho ngiyamntu ophumuza umfazi wakho. Lalela. Sangitshela umfazi wakho Ngenzela ukuthi nethe nje siqhube isikhathi mina nawe. Phuma la. uchitha isikhathi ngayo Ngikuchitha isikhathi. Qhube isikhathi mina nawe. Ayize kwa. Kahle. Sakusifaye. Yabona. Mbulala isa. Into yena. Ayidele. manje wena rasta Yebo. manje udlala ngabo boyithu labafazi Cha, lo hayi. uyamithisa usuthi usufuna ukumithisa omunye uthe wena ulali nomfazi omithi Ngiyenzela ukuthi nethi nje at least njengoba ukanje. ya Ngithi ngithathe omunye nje ngoba vele ngazi ukuthi vele. Usho ukuthi mina nito okudlala yakho. Lutho. Ayi. Phuma phansi.
Ngizodala phuma isikhathi. Lutho. Phuma. Simphuma. Mana. Tsheke. Awukwazi. Asiye. Awukwazi. Asiye. Ungaphinde ubone lawa. Ubone. Ungaphinde ubone. Sami. Uzophuma. Alright. Hayibo. Rasta kwenzakalani wena umithisa abafazi bese lo udlala ngaye Yebo umitha ke. yebo manje Ngizodlala mina. Phuma hamba la kwami. Phuma. Hamba. Phuma. yini manje uzaqhaqhazela yini aqhaqhazelayo Phuma. Awufuna uphuma emzini wami. Ntombazane phuma. Yakabonisa amakhala sa. Shota. Rasta mina ngiyazi le ndaba mama ngiqaleni nokujola Kudala zangangitshele ngayo lo. Dala bengekho. Zange. Dala bengekho. Bengakazali ukudala. udlale ngaye Suka but. Phuma. Phuma sifele. Hayibo. Phuma sifele. Usifele. Hayibo. Usifele. Usifele. Shaya. Phuma. Ulala kizani. ngikahle uyazi mama werasta rasta ufeba nje uthi lo munye Lamula phela ungaboni. Lamula phela. Phuma. Hayibo. Hayibo. ngilamulani ngoba ufeba ngeke Lo mntana omnithi wakabani? Lo mntana. Angitshona usuthe wena. Umntana. manje Wakabani? manje Lo mntana omnithi wakabani? Ngithithila usafunani futhi. Usafunani. Shaya. Usafunani. Hayibo. Hayibo. rasta awuchaza rasta chaza rasta ayikho into engikhulumana iyaliwa manje mina ngizoyisonga kanjani indaba ye Ngiphatha njengaraba. Ngiphatha njengaraba. Ngithi manje wena into ekutshisayo ukuthi lo usuthi yinto right angithi. maka right Ngalala yo. oh alalani wathi wena ufuna ukulala ngicela ukukhuluma nani guys angikwazi ukukhuluma nani nilwa njalo Lutho. Angomusa. manje wena wayedlala ngosisi nangila udlalelani ngayo Angidlali ngayo. wenzani Usase virgin angithi ngifuna ukuthi ngimenze njalo. oh sesayiviji Lo ngam. Hayi lo lo sokusekwamanje Lo sakasuka. Sekwamanje. Alright angithi. Sekwami ke. Sekwami. Angithi umithi. Angithi ungisisile sekwami. Lutho lo sase virgin angithi. Lo sase virgin angithi. ufuna ukuya kwakho ufuna ukuya kwakho Sekwami manje. Sase virgin. Lalela. Phuma. Angisosutha. Endlini. Wena angithi sosutha. Wena sosutha angithi. Sekwami. Awusuthi ngani? Asambe. Ngithi awusuthi ngani? Asambe. Ngithi awusuthi ngani? Asambe. Uthi wena awusuthi ngani? Asambe. Uthi wena awusuthi ngani? Asambe. Alright. Asambe ke. Asambe. Andizohamba baba. Uzohamba. Lalela. Uzohamba. Ngithi awusuthi ngani? manje wena lo omithisi ufuna yenze akushiye Hamba naye. Akahambi lo. naye umfazi Uyanya. Sezayixoxa le ndoda yami akahambi. manje rasta uyindoda kabani wena Asambe. uyindoda kabani rasta Indoda lo ngumlungisi. omithisi bese lo ohleli naye yena uyini Woza sayilungisa indaba nomuntu wami. wenzani Indoda lo ngumsithisi. Woza. Usutha ke. Angithi usutha. Angithi usutha. Woza. Usafunani futhi? ufuna wena Hayibo. ufuna Usapomba ngapha. umithisi Siya endlini apho siyakhona. Yeke. Yeke ke endlini. Sahamba mngane wami.
Sawathi ugcina kubani? Rasta khetha ngifuna ukhethe. Khetha phela Rasta. Maqala ke. Rasta mari, khetha phela. Ukhetha bani? Na. Ukhetha mina. Okay, Ukhetha awuyindawo. Uneqanda lami. Ukhetha mina. Uneqanda lami. Uhamba naye. Uneqanda lami. Uhamba naye. Yebo. Nalungisa indaba yethu. Yeah. Nayithu ngiyahamba. Yebo. Yebo. Alright ke. Yeah, ngiyakayo. Sihambe ke. Bakisha phela siyahamba. Ziphi impahla? Hathi amavuvu wakho. Ziphi impahla? Hamba. Ziphi? Yeah. Ayekele. Ke sihambe ke baby. Nazi impahla zakho. Naso. Sana baby. Ho. Yeah. Uneqanda lami. Sele. Angikwazi ukuyeza. Uzophuma ngani? Mana. Wena ngendaba na. Anginandaba na. Angeke ke ngithole. Anginandaba. Angeke ke. Awunalo iqanda lami. Angeke ke. Angeke ke. Lo. Siyamthi. Angeke. Sobrika ke la. Angeke. Angeke. Sambe. Sambe baby. Sambe. Manje sona ngiyahamba. Umuntu uneqanda lami. Uhamba naye. Uhamba naye ngisho umuntu wakho ukhethe manje. Ukhethe wena Thobi. Manje. Yeah. And then nithi ngisho nomntwana. Nizoyenza umntwana. Manje. Yes, bangani anish. Ni right? Ni right? Yes. Ni sharp. Yeah. So Rasta uyaye kufeb. Uyabeka. Angifebe ufeba bo. Feba bona. Yebo. Mana sithole bani lapha? Sithole bafeba feba wena. Nisithole sobabi. Nobabili. Yebo nyalo. Uwafebayo phela Nyalo umuntu sokhona. bekafeba nyalo. Ubani ofebayo? Sambe. Ufuna indoda yami. Asambe. Asambe. Wenza kanjani nawe? Uyabaleka ubaleka. Ushaya. Ushaya kwamza kodwa phela. Amabe. Amabe. Rasta, esikere la kwa. Uyiza la kwami, ngiyani ubina khona. Namakhulu. Ngena. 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 Ngifunani ke? Funa umfundo wami. Phuma wena. Angeke. Wena ufuna ndikushaye ngoba uzongibophisa. I need to break. Indoda yami. Uzongibophisa ngizaba ukuthi ubreak. Ayithi indoda yami. Ndikushaye. Indoda yami. Ufuna ndikushaye. Indoda yami. Uzange ngitshele ngawe mina. Khasi. Manje Angizange ngitshele ngawe. Indoda yakho. Zange. Yeah. Angitshelanga ngawe. Wena Rasta. Kanti bazokutshela kanjani ngayo ngoba umfazi wakhe Hayibo. wayemtshela. Sathanda mina ngisho. Phambili zangatsho nokuthi unomfazi, unentombazana epregnant. Ukuthi uyabona ukuthi awusilutho. Futhi badlale ngayo. Awusilutho ukudona. Mara nawe abakutshelanga. Ukudoti. Futhi nawe badlala ngayo. Ngomthola lo. Phuma kulendlu. Phuma kulendlu, Sathane. Phuma. Phuma njani? Usuthe ukhetha umfazi wakhe. Akakhethi umfazi wakhe, akayisho le nto. Sazofika kwaRasta. Angitshela ngomfazi. Phuma. Umuntu uneqanda lami na. Akake ngiye ngawo. Angithana mbeleko. Angithana mbeleko wena. Nangu umuntu uneqanda lami. Nalo iqanda lami. Yeah. Ngiyakutshela. Thanda wena wena. Nangu umuntu uneqanda lami shela. Asakufuni wena. Angikwazi. Baba ayisisi. Oh. Hayi solala ke. Awusafuneki. Solala. Awusafuneki Baba indawo. ke. Ngaba unye. Phuma phela la. Uphuma phela kokwami la. Kokwami la ngiqashanga. Uphuma phela. Ngithi uphuma Thisa phela. lomkhukhu le. Khasana thisa lomhlanje ebusuku. Ushisa umkhukhu namhlanje. Sasa Thisa lomkhukhu. Wena yini? sala lesithini. Wena Sathane yini? Yalela. Indoda yami. Ayiya wena Indoda Sathane. yami le.
into engizokuxoxa awunalo umithi lo sisi umithi zomafana ngako uzomthini zomkhupha sisi awunaqanda wena sisi uzonibophiza manje le nto le ungambethi kaloku zabathisa nomkhukhu lapha ho enjale sifebe umgodo uthisa nomkhukhu ugodoyilo phela ngisho umithi manje akumelanga phela kumele usile wena kumele uvikela ngisho umntwana hamba ithenga uya la kwami asisonala khuluma kancane siyola ulele bayifixile indaba yabo usisa akafuna ukuhamba bayifixile indaba yabo uTommy uhamba nomuntu wakhe Tommy mfazi kaRasta noRasta niyayisolve indaba yenu siyathandana niyathandana wena naye siniyeka ngisho senright ya vele uyashipela ukuthi kasamfuthi kanti uRasta wenzani yena hayi uRasta baby niyayisolve indaba yenu Rasta ngisho yebo uzohlala nobaby mama kodwa lo wami lo angeke ngumyeke ngeke umnyeka ngisho sakhulume Rasta awusi ngaphakathi angikwazi khuluma kakhuluma straight batshela ukuthi ngoba loya ngiyambona ukuthi vele unenkinga unenkinga yakhe umuntu unohlangana naye vele emathafele angithola ngamusi so mina awusomuntu othi ngizohlangana naye ethafele kanjani umuntu okumele ngenze njani umuntu enginomuzu naye na Jango kuyuza uzuza wena uzuza wena uyazi amabhiya lapho ngitshela ukuthi uyandusa uthi masambeni ngizokubamba nje ngizokubamba namhlanje lingatshona la namhlanje la ngizokubamba wena endleleni ungahambi laba hamba mina ungahambi laba hamba mina khona ungahambi ngizokuthola ngizokubamba okay uphunguphele la ungase ngizokubamba hamba sisi ngoni ukuze ukhulumisa bekwe mistake ne ngicela uhambe kanjalo Danko nango umuntu wami ke yekela ukujola ke yebo ukuyeke yebo ngoba ya na yish angisho niyahlala bakithi uziphatha kahle nawe akasiphathi kahle mara ngisho ukuthi akuthithela kusisi mara manje aziphathe kahle ngisho uzoziphatha kahle ngisho from manje Rasta khuluma nawe ngisho uzoziphatha kahle yebo ngizosiphatha kahle unakekela umama ngobona umithi umntwana wakho iqanda lakho yebo ungachomi ukuthi uneqanda wena bese umphatha kabi usisi cha ngeke ngikwenze lo ngizomphatha kahle njengomuntu njengabantu abaphilayo emhlabeni right no problem ni happy ni sharp kamnandi nizoyilungisa alright mama kunenkinga nimzwile ke usisi uthi happy ke ngendoda yakhe happy ba right bona bazoyisolve indaba yabo akho nditheni so nami akho into nizoyenza ngiyagqiba ke indaba le umama nanka akafuni uhamba so andiyazi ba yindoni ke leyayenzayo lo sisi lo so ke ngoku uyahamba anangxaki naye as long as angasamlisi la sisi angasathini naye Tommy nakalokhu ukwazi ngokwena noRasta nangibanaphi sathi banethaveni niyazana apha nihlala khona omunye wazi kwakhe nomunye wazi kwakhe mina ngikwazi kwakhe yena wazi kwami uqheluza kwakho azolala kwakho ngokuba ungayazi ke ngokuba uRasta unomuntu ngoba usisi yena uyakwazi hayi mina bengamazi ukuthi bemfihla ke yeah umuntu wemfihla mina ngoba bengamazi Alright, uRasta ukuthi unomuntu ompregisile ukhane ndiva namhlanje ngoba bengena yeah andiyazi indaba yakho ukuthi yena ungumfazi opreg alright ngisisakungxaki hayi uzoba right ne hayi ngizozilungisela namhlanje petrol ncanti alright uzomthisa uzobathisa nimzwile ke mina ngeze umsebenzi wami eyokuthisana eyabo angisazi ngiqedile mina umsebenzi wami so usisi uthi happy indoda yakhe babuyelana bazoba right and everything so mina into enzoyithi ba guys umithisa lo tata uthe yena umithisile akazohlala umuntu osuthi yena ufuna umuntu ongenamntwana so guys ngicela ningamithisa abanye abantwana eqabeni nihambe nithayi mina nifuna umuntu ongenamntwana vele into eyenziwayo vele ngamadoda amaninzi ashiya abantwana bayofuna abafazi abangena next of flat stomach asizuhlala thina ke ningo first na asizuhlala nani sizumithela ngoba nina nifuna flat stomach so guys don't forget to like, share, subscribe, and leave a comment. Nanasmos, follow us on our social media platforms, and also follow me on my social media platform. From me to you, don't go anywhere. There's another episode coming up. Sharp.